sizophumela kuwo la esikhona sofela ezulwini zolwandle athi umuntu kaNkulunkulu anisukufa oma nalengelo zakade ifikile iwaqaqanga kamachena kuyona leya kaPetro ngoba kaPetro yafika waqaqa amachena ekaPaul izange waqaqa amachena yafika nje yamnika umyalezo yamshiya boshiwe anizo basilwane yamnikeza imessage yamshiya namachena yathi usanamandla okusurvive namachain asenyaweni nasesandleni umlomo awuboshiwe open your mouth say something against your situation sukuma ndoda khuluma esimani sakho khuluma into ayahlukileyo kunoyibonayo tshale isimo utshale nalaba bantu uthi sizophumela swena lithile ayikho into athi sizophuma kodwa wena shona njalo anizwa basalwane engelosi ayishiyanga ukhaya yamshiya emnyameni uPaul yamshiya amachain yamshiya ne-instruction vula umlomo shona ukuthi kuzokwenzakalani khuluma into angafani nalawo uyibonayo Spokehn mathanimi shona into engcono ukunalelo uyibonayo shona enye phezu kwalesimo umkhumbi wayale bezomashayina ekhaya etshela nawo Paul wathi akuzukufa muntu wakuyophakama ngaleli side waya ngapha watshela nawo Paul wathi akuzukufa muntu waphenduka umkhumbi wahlala ngakhanda uPaul wagomoqa namachayina wasukuma wama wathi akuzukufa muntu wahlehla umkhumbi waphela phezulu waqathuka nayo Paul wathi ngichakuzukufa bawusushaya amadwala usushaya amadwala uthi umpostoli ushilo ukuthi uzoshaya amadwala kodwa uzufa umuntu no bawezwa amanzi engena wathi ushilo ukuthi amanzi azongena yes hey yes kodwa uzufa umuntu waqhuma ekhoneni wakhala kulelo khona umpostoli wathi ungasabi makuhlephuka iplango lapho libanga ilona lizokhiphela ngaphesheya whatever peace ephuma kulomkhumbi ibambe leyo nto ngoba iyona ezokhiphela ngaphesheya bamemeza umkhumbi phela wathi kuzophela umkhumbi hey uthandaze sanele baba wethu siyabonga uNkulunkulu nasemini siyabonga baba wethu izwi lakho elinamandla siyabonga uNkulunkulu wethu ukuthi izwi lakho liyasikhumbuza ukuthi ubusisiwe umuntu oyokhuthazela ekulingweni kwakhe konke ngoba esekhuthazela uNkulunkulu wabekezela yena wonke isiphilo phakade sibonga uNkulunkulu wethu ukwazi ukuthi nanoma umkhumbi ungaphela uhlakazeke wonke kodwa thina siyophuma siphila ezimeni uNkulunkulu ezinzima siyophuma siphila ezimeni uNkulunkulu eziphikisa ukuphila kwethu kodwa ngenxa yokuthi sikukho uNkulunkulu ukuphila okuvela kuwe siyabonga uNkulunkulu nasemini ukukhuthazwa ngalendlela osikhuthaza ngayo siyabonga uNkulunkulu ukukhunjuzwa
ukuthi nakuphi isimo esihamba kukho singabantwana bakaNkulunkulu futhi akukho kuyosihlukanisa nothando lwakho. Kungaba ukufa, kungaba inhlupheko uNkulunkulu zesikhashana, kodwa uNkulunkulu singehlukane nawe ngoba wena ungukuphila kwethu. Siyabonga uNkulunkulu ukusiqinisa, siyezwa ngoNgcwele ukuthi siqiniswa uwe. Siyabonga ukusikhuthaza, siyabonga ukusinikeza amandla okuphikelela endleleni. Siyabonga uNkulunkulu ukuthi siyoqhubeka ngohambo ngoba si-understand uNkulunkulu ukuthi Baba noma singangena einhluphekweni kodwa le inhlupheko zingelinganiswe nenkazimulo. Sibongile uNkulunkulu ngoba ukukhuluma kwakho akusokhuluma kwabantu. Khuluma kwakho uNkulunkulu kunamandla, khuluma kwakho uNkulunkulu usuke usiphathisa ukuthi indlela isanibiza. Vukani nihle ngoba uhambo lisaselude. Sibongile uNkulunkulu wethu, thabatha uNkulunkulu udumo kuze kube phakathi. Haleluya. Ngiyabonga, ngicela ukufunda leli zwi sashumela sashumela. Sithandaze lesi siqoqo esisihamba. Chapter 1 John chapter 1. Chapter 1. Cela uvule kaBenjamin. Qale ku verse 11. Incwadi ngokaJohane isahluko sokuqala ngizofunda ivesi liqala ngizoqala ku verse 11. Weza kokwakhe abakhe abamamukelanga, kepha bonke abamamukelayo wabapha amandla ukuba babe ngabantwana bakaNkulunkulu, labo abakholwa egameni lakhe. Verse 13. Abangazalwanga ngagazi nantando yenyama nantando yendoda, kodwa bezalwa nguNkulunkulu. 14. Ulizwi waba inyama wakha phakathi kwethu, sabona inkazimulo yakhe, inkazimulo yonjengozelwe yedwa kuyise, egcwele umusa neqiniso. 15. uJohane wafakaza ngaye, wamemeza wathi, uyena lo ebengisho ngaye ukuthi lowo ozayo emva kwami uvelile ngaphambili kwami, ngokuba wayekhona kuqala kunami. Amen. Leli zwi engifuna ukuthi ngathi nalo-ke ngiye emakhaya ngoba koNgcwele uyithathile into wanishumayeza. Weza kokwakhe kodwa bakhe abamamukelanga. Sijwayele ukuthi sebenzisa leli zwi uma sibizela abantu enkosini, kodwa bonke abamamukelayo lo bonke usasifaka kuze kube manje nathi lo bonke njoba sangena ngaye emasangweni omuzi kaNkulunkulu kuze kube manje makuthiwa bonke abamamukela usashona kini. Amen. Usashona kuwe ukuthi njengoba wamamukela. Amen. Bathi kwenze njani Musa? Shape like push out against them Satan. Hayi namabhekwana kodwa. Ulungile akuhambe nekhinde edabukileyo. Kodwa sekushunya iliwe. Bonke abamamukela. Wabanikeza amandla. Lethu lithi amandla. Lawa amanye amahumusho athi igunya, ilungelo, i-authority yokuthi kuthiwe bangabantwana bakaNkulunkulu.